Alright, ngiyabingelela igama nguSiphiwe Mfo Ntombela bengicela nje ukuthi uma uqala ungena kuleli cast of subscribe button ukuze uthole okuningi okwenzakalayo. Ngenza kwethu ngibhalelwe umama ke namhlanje naye ke ngenkinga abhekene nayo. Kodwa ke ngizokwazi ukuthi ke mdedele akwazi ukuthi ke achaze ukusuka nokuhlala inkingeni yakhe eyamenzakalela eyamehlela ya ngizosho kanjalo. Mama wami isawubona? Yebo sawubona. Siyaphila mama wami njani? Siyaphila. Ya usibhalelile mama kade ungifonela bakithi sagcina sesitholile. Siphi isizathu? Okay, igama lami nguNana ngwakamsani ekhaya kuseJolvet. Yeah. Ngila eThekwini ngamatoho. Okusho ukuthi ngifonele because ngicela ungisize ngokuthi kunobhuti engimfunayo igama lakho uMduwa kaMdima kuba kusendwedwe. Yeah. Satholana la eThekwini ngo-2006. Usho ukuthi saba nengane ke 2006 2007 wase yayithatha ke igodukisa eyisa kubo wase ngitshela ukuthi nekubo bacela ukubona ingane cause ngathola ukuthi unonkosikazi sengikhulelwe vele bese kukhona ingane eqeda unyaka wayithatha nonyaka nenyanga ezo3 wasethene uyisa kubo sebafuna ukuyibona bese ithathile ingane angabisabuya kwaphela u2 weeks emva kwalokho insuku nje waqhamuka sezongitshela ukuthi ingane isishonile futhi singcwatshiwe wahamba ekhaya ke ethi uyabuya wangabe esabuya so lokhu kwasukela ngaleso sikhathi until manje kuthe ke ngoJanuary sisihamba singisesontweni eKhenani ngahlangana naye endleleni wasethene hawu kade ngangikufuna konke engifuna siyilungise so ngoba kwakusendleleni ke wanginikeza iphone number yakhe wathi ngimfonele inamba since kwasukela ngalezo nsuku angiyifonela until ngaze ngayigcina sengiyilahlile ngoba ingasasebenzi ngambuza ukuthi usasebenzela kuphi wangitshela ukuthi usebenzile eMhlanga before wayevele sebenzele eMhlanga emahotel ngahamba ke ngahlala kuJanuary February March kwathi ngoApril ngathi cause inamba yakhe ngimthola efonini ake ngihambe ngiye eMhlanga la esebenza khona mhlambe ngizomthola ngahamba ngaye eMhlanga ke ngaspenda usuku lonke ngihambe ngibuza emahotela bethi ayabamazi ngapheje ifonini ngaveza isithombe sakhe ngoba ngambheka ku Facebook nga-screenshot isithombe ngasave ngibakhombisa isithombe sakhe abanye bethi bayamazi ngokumbona nje emapaki kodwa bamazi ukuthi usebenzela kuphi ngahamba amahotela maybe 4 or 5 ngagcina sengibuyile engasamtholi so isona ke isenzo esenza ukuthi nginifonele ukuthi ngicela ningisize ningifonise yena ukuthi why enze into ebhlungu kangaka kodwa angayikhathazi because uyakwazi ekhaya. Yebo. So manje ngifuna ukuthola la ukuthi umama lo wayeshade naye uyayazi nengane. Ngicabanga ukuthi ngithi yena wafika kumina wathi ucela ukuthi ngibanikeze ingane ngoba useshilo kubo ukuthi unengane. Isona ke isizathu senza ukuthi ngimnike ngoba yena wafika wathi ucela ukuthi ingane uzosisa kulehlane iphuma emsebenzini because useshilo kubo ukuthi unengane. Ngayitshela ukuthi ingane phela iyavakasha keke. Mhlawumbe ingane izobuya maybe after 2-3 weeks. Wafike sengitshela ukuthi ingane yashona futhi seyangcwatshwa. Iyona into engiphese kabuhlungu le. Manje wakunikeza i-death certificate noma ukubuza nje ukuthi hayi i-death certificate ikhona yini into enjalo yabo esebuya nje wena ufisanga ukufisa ukubona iliba lengane yakho. Ngangizitshela ukuthi engitheni ukuhamba kwakhe wahamba uthi uyabuya. So mina ngicabanga ukuthi vele into ebalekile ukuthi ngithathe ayongikhombisile balengane ebalekile leyo akazange abesabuya plus vele ke endwedwe mina ngiyazi keke mina bengimazi ngokuthi sihlanganela eThekwini nokuthi wayesebenzile eMhlanga ngesimo ezithize sangihlala emakhaya kisimo sasinzima ukuthi usuke emakhaya ngithi ngemhlanga kwabanzima ngaleso sikhathi ingakho ke ngavele nje ngathela igazi phansi lako sengihlangana naye ke sengitshinika inamba ironke inamba ingeni. Sukela ngoJanuary February March April ngaze ngicina sengiyidelethile inamba ngoba inamba yakhe ayingeni. Manje amaphoyisa nawazozame ke mhlawumbe nokumthungatha khona ke. Emaphoyisana ngaza ngiye because angixoxa lento kubantu.
abanye bethene ngiye emaphoyiseni so manje ngiconfuse ukuthi ngizoya kumaphi amaphoyisa angasekhaya noma angasendwedwe yabo nje ngaba nalokho nje nanokuthi nginawo umngane wasendwedwe ngathi uma ngimxoxela ngalento ukuthi ngicabanga ukuthi ngiyendwedwe nami ngisholo nje ngicabanga ukuthi ngiyendwedwe ngamxoxela isimo sami ukuthi isimo sami sikanjani wasithi umngane wami kunzima mnge ukuthi uye endwedwe ngoba indoda uyazi nami ngwasendwedwe kodwa indwedwe angiyazi kwamina angcono ukuthi uyazi ukuthi ikuphi nendawo nokuthi uyanzi ukuthi igama lesitophi enjalo ke so uzongithumelela mina yonke into nesithombe nayo yonke into usa Facebook ayini ayi ngasa ka Facebook ngathi ngiyangena ku Facebook wakhe ngathi kade into endala nje kodwa isithombe sakhe ngawazi usithola nga screenshot chef lapha angazi usebenza umsebenzi emini kodwa ngicabanga ukuthi into ekanjalo kodwa wesebenze hotel yeah mase ngithi ngiyakhona lapha emahotela semaningi amahotela emhlanga udlala ngesikhathi kodwa ngangena nje amahotela 4-5 ngajiya ngabuya ke so nagcina lapho nje yeah sagcinana lapho so manje ngifuna ukwazi ukuthi wayenza kanjena into ebhlungu kanjena angcono nokuthi wangithatha wangikhombisa ithuna lengane so ngifuna ukubheka la ukuthi ngesikhathi ebuya esuka emakhaya sezokutshela ukuthi ingane isidlulile emhlabeni awusumazi vele ukuthi uhlala lapha no ngangimazi ngoba ngangiye ngivakasha mina lo wesebenza khona emhlanga babelala ngaphakathi yeah ngangiye ngiye khona emhlanga lapho ngisho ukuthi inkinga iqala mase ngithi ngikhulelwe ke waqala wangitshela ukuthi yena unonkosikazi emakhaya so kwangabi kusaba khona ukuxhumana kahle phakathi kwethu yeah inkinga leyo wasekubalekela emva kwalapho yes wanyamalala nje nami ngibona sengiyithela kuyena lapha esontweni wasengitshela ukuthi hayi usofika ngifisa ukungibona kodwa futhi wanginikeza inamba wathi inamba uzobuya yanginikeza enye inamba nini leyo into engoJanuary nje nje yes yeah wathi uzobuya yanginikeza enye inamba manje awayena nomshumayeli noma mhlawumbe usesikhundleni esukuthi ngicabanga ukuthi ulapho kodwa ngicabanga ukuthi umuntu nje yeah yes so manje ngelinye ilanga awucabangi mhlawumbe kunomhlangano omkhulu beyomemeza embobheni mfethu ngiyacabanga le nto ukujula nje bengikhona omunye ngaxoxela omunye wathi omunye ngambi ngomemeza embobheni ngathi cha khona indlela engisafuna ukuzama ngayo cause kade nganazi ngokunibona emafonini ngathi ngisafuna ukuzama ngale ndlela le ngizozama ngayo manje ukuthi ngiyahluleka ke umhlangano olandelayo ngizokwenza kanjalo hayi bafowethu ngeke hayi mani ubaba uthe ubani igama la Mdima isibongo Mdima senginabantu abaningi angazi noma isemadimeni yini because yeah kunabantu abaningi ngixhumana nabathi umuntu wasendwedwe bese ngimxoxela istory sami bese ngimbuza indawo ayathi umuntu nje ngona mina usisi sendwedwe ngaze ngamsendela isithombe ukuthi ngicela ngabuza ukuthi akamazini lo wathi hayi akamazi usebuzile nasezitolo nabantu abasendwedwe bathi hayi amazi kodwa mina ngicela ukumbona lapha eKenani wangitshela ukuthi usathutha endwedwe usakhe emzinyathi manje yeah yeah wakwazi ukuthi ukhole lokho noma mhlawumbe wayezindlela mhlawumbe angazi mfethu angazi ngifuna uqamba amanga angazi wayehlala isuthi vele yena ngaleso sikhathi sisathandana naye wengena inhlalisusi abazali bakhe babesonta naye yena wengasonta abazali bakhe ubaba wakhe nje kwakuba Sibongo angibazi mina ngangazi yena qwa abantu bakuba ngibazi ukwazi ungene phakathi ubuze yonke into angazi hayi bafethu kodwa ngiyethemba ukuthi uzokwazi ukusizakala because uzongisendela nesithombe sakho yabo okay sisho sithi 130 yabo alright yeah so enye nje into mhlawumbe ungafisa ukuthi ke mhlawumbe uyidlulise yipi no ngiyafisa nje ukuthi lolu hambo lolo ozolihamba ukuthi ungisize lube impumelelo liphumelele because ngempela lento yangihlupha emoyeni mhlawumbe umunye angayibuza ukuthi hawu into endala ngaka uhlaleleni lento ungayisukumeli so nje zazi ngekho indlela ngakithi ngiyabheka ngayibona indlela engasizakala ngayo so manje sengibona lo hlelo lolikhona manje ukuthi mhlawumbe nami ngingasizakala so ngiyafisa ukuthi ngathi nje ngaba impumelelo ngithola impendulo kuyena ukuthi wayenza kanje noma ingoba ethatha mina kancane noma umzi wasekhaya uthatha kancane angazi
ngoba lo daba lukhulu phela usehambe wahamba wazafika ekhaya qathatha ekhaya kahle kahle babethi ingane akayimbe abuye azoyingcwabela ekhaya Ngaphela yakini. yes futhi ube wrong vele base mina ke ngangicabanga ukuthi umuntu right base ngithi mina ene ekhaya aye ngilungile abamiyeke ngazama nje ukuthi ngibehlisa umsindo yabo because ngiyitshela ukuthi le case le inkulu kakhulu ngiyaza kwazi ukuthi angenza into kanje aphinde futhi angenzele ubugebengu wanyamalala umuntu Manje ayikazi kuvalile nje lezo zinto mhlambe ke ezindleleni zakho. imfethu ngendlela kuyiyona ngicabanga ukuthi nakho kuyikona ngicabanga ukuthi khona la kushayisana khona angaze ngiyiphuphe angikaze emva kokuthi efikile ekhaya ke seshilo ukuthi ingane ishonile ngaziliswa ke mina kuthiwa ngigqoka into ezimnyama phela idukele emnyama nokuthi ngihloniphe ukuthi cause ngishonelwe ngangivuka ekseni ngiyogeza cause ngishonelwe ngilinde ukuthi umuntu uyabuya phela uzongithatha ngosiko lamaZulu ukuthi angithatha ngikhombise la bebeke khona ingane phinde umuntu wabuya so nje angikho right nje emoyeni angikho right Hayi khona bafowethu hayi cena isitholise kwamadima ngempela ngala komdima endwedwe sifuna abantu konje mama bani umdu wayisebenza lapha emhlanga emahotela ukuze ezokwazi ukuthi umama ekhululeke bafowethu siyafisa ukuthi ke nisilekelele kube usizo ngempela esilicelayo siyabonga